Ubuyiphumuza intshungu, mfine babayo, mfino yentanga, imbuya, uyidlela inyama nje. Sise-The Lowe's Lounge, la e-Morningside, 550, sidla sibathathu. Hhayi, sidle sayisutha, yehla esiphundu, buka imbengo, ama-wings, ivors, nawuya ujeqe. Kukhona isosi, kukhona amasaladi. Hhayi, bengihlale ngiyibona le ndawo ukuthi inenyama emnandi, ngenani futhi eliphansi. Impela kuqinisiwe mabesho kanjalo. Hhayi, bekusindwe ngoba ethole, sifinye ngendololwane. Hey, uyalazi idili likaMkhipheni. Hhayi, la bekuyi-breakfast yami le. Futhi kube yisapha yami futhi isidlo sasebusuku ngoba ngendlela ebengigcwele ngayo ngisuthi, hhayi bengeke ngisakwazi ukudla sengiyolala. Hhayi mnandi bafowethu, indawo ipholile. Hhayi, The Lowe's Lounge niyayenza into yenu. Inye kuphela-ke into engikhale ngayo, ujeqe umnandi kodwa ububanda. Hhayi, otherwise-ke ngale kwalokho, hhayi le ndawo ihlelekile bafowethu, nama-couch akhona ngaphakathi, yonke into ihamba kahle, uzizwela usekhaya. Basiphathe kahle-ke futhi. Buka nje, uqobuqobuhle. Ngiyazi mawubuka le nyama, uconsa amathe. Uyazi uzufise engathi nawe ungadla inyama, kanti ulindwe ikhabishi. Ikhabishi kufanele liphinde liphenduke isaladi. Uyabona, kumnandi-ke uma nihlangene nabafowenu, nidlile inyama, kukuhle nje nijabula, nihambile. Hhayi, ngoba phela iy'khathi ezimnandi zenziwa ukuhlanganyela nalabo obathandayo. Futhi sofa kuhamba kanjani Tilozi, futhi kuphethe kahle inyama? Anganothi ngithini. Uyalazi ulozolo. Lozolo. Into ngeke uze uyintshinge. Nazo ngelinye usazomqondo, hayi nangomuntu imbo eqa ngoqondo. Usazobuye nje la. Next time. Yebo ngeke izipheli isonto ngabuyanga. Ngiyabuya. KS. Usazobuya la, phethe kanjani? Na ivors lakhona. Inyama yakhona. Yashaya. Soft. Into enganansiki, banda qa. Ucheck. Kona unyama emnandi. Hayi yonke into emnandi. Banda qa.